أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ake ngicele nje kumdali, ngicelele wonke umuntu obukele video kanye nami uqobo. Ngiyakhuleka, ngiyacela, ngiyanxusa kumdali, sengathi umdali angelapha zonke izicubu zethu zomzimba ezigulayo kanye nobo bonke ubuhlungu benhliziyo obungaphakathi kithi, lobu obubona uyena yedwa bungabonwa omunye umuntu. Umdali aselaphe izinhlungu lezi esingakhoni ngisho ukukhuluma ngazo, ngisho ukuzitshela abantu, ezaziwa yithi naye kuphela. Ngiyacela ukuthi umdali sengathi imiphefumulo yethu angayigoqa ayisibekele ngomusa wakhe. Labo abangalali umdali abanikeze ubuthongo ukuthi balale bekhululekile, kungekho zinto ezibaphazamisayo. Ngiyacela-ke ukuthi umdali-ke labo abangenabo abalingani abathumelele abalingani ezimpilweni zabo okuyibo abazothi mangabe benabo bese beyakhohlwa izinhlungu ezibaphethe, abalingani abazoba yini injabulo yani yemphefumulo yabo. Sengathi umdali angasinikeza abalingani abazosibamba ngezandla bese bethi asicele ndawonye, sicele konke esikudingayo kumdali, sicela ndawonye. Ukuthi yonke into esiyicelayo umdali ayenze leyo nto leyo, ukuthi sicele izinto ezizoba yinzuzo kuphela ezimpilweni zethu nasemphefumulweni wethu nasezinganeni zethu nasemndenini yethu. Kodwa umdali bese esusa ukuqakeka ezimpilweni zethu, asuse nobumnyama. Sengathi umdali angakunikeza umuntu ozokunikeza uthando lweqiniso, umndeni ozokunikeza uthando lweqiniso, ungakuthandi ngoba ukuthandela okuthize onako, kodwa ukuthandele oyikho. Sengathi Allah angakubusisa ngomuntu oyothi mangabe ehleli nawe akhulume amazwi akhayo, amazwi entokozo, amazwi aletha intokomalo nenjabulo nokwethaba empilweni yakho neyomndeni wakho. Umuntu ozokhuluma nawe kahle ngisho noma ethukuthele, kodwa angayibonisi intukuthelo mangabe ekhuluma nawe. Sengathi umdali angakunikeza umuntu ongakhathali ukuvikela isithunzi sakho ngisho noma ungekho eduze kwakhe. Sengathi umdali angakunikeza ikusasa elizoba lihle kuwe, elizoqhakaza, leli ozothi mangabe ulibheka leli kusasa bese uyamdumisa umdali, bese uyamkhazimulisa ngezinto ezinhle nezibusiso ezinhle ozibonayo azilethayo empilweni yakho. Ahlale esivikele njalo, esibonise njalo indlela eqondile, asinikeze nabantwana nomndeni ezizothi uma ngabe sinawo sithandane for nje ukujabulisa yena yedwa, sijabulise imindeni yethu, sijabulise abantu bethu, sithi la siqhamuka khona omakhelwane bajabule ngathi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.